Mina ngiyazi la kumele ngixolise khona. Kufana nalento eyake yatrenda kudala yokuthi mawuyinsizwa awuxolisi, igolo lelo. Ayikho insizwa engaxolisi. Either uyinsizwa exolisayo noma awuyona insizwa, wamasimba nje. Uyimpuqumpuqu yomphuphe wamasimba nje. Uyabona? Kwansizwa kuyaxoliswa ngoba insizwa iyona, insizwa iyahlakaza ihliphize, insizwa iyawadla amaqanda, insizwa. Manje uzongaxolisi kanjani? Okusho ukuthi wena ufuna ungitshela ukuthi uyinsizwa kodwa awukwazi ukuzibona uma uwrongo. Amasimba leyo nto leyo, amasimba nje leyo nto. Uyabona? Mina ngiyile nhlobo yensizwa-ke ne-wisdom. Ngiyazi uma kumele ngixolise ukuthi hayi, uyabona-ke la sekumele ngixolise la. Yingakho ngatalabha isilo, ngatalabha ushembe ngesikhathi ngisaphusha inkani. Kodwa kwahamba ngoba lento ye-wisdom iya nangokulalela nje, obedience. Uyabona? Ukwazi ukulalela abantu uma bekhuluma ukuthi bathini abantu. Uyabona? Lento ekuthiwa i-obedience. Uyabona? So i-wisdom i-package. I-wisdom inabo obedience, inabo timing, inabo respect. Uyabona? That is wisdom. Inazo zonke lama ingredients adingekayo ebunsizweni. Lama ingredients okuyiwona osinda ngawe ebunsizweni. Manje mawungenayo-ke i-wisdom, uhamba uhlafuna isihlama lana, uthi wena awuxolisi, wena insizwa ayixolisi, uhlafuna umsunu la. Insizwa iyaxolisa. Yeah. So yekanje ukulona ithuka uZakewu kube yi-mistake ukuthi lawa amavidiyo wakhe avele ngale ndlela avele ngayo kithi. Ayisemqhatha nathi samtalapha. Uyabona? Bebexoxile yena nosisi wakhe uThamari, babonisana ku-WhatsApp, bayixoxa into yabo njengobhuti nosisi. And then uZakewu wesenza lawa amavidiyo ngebhadi. Kanti into yabo abayiplananga kahle. Ayisemqhatha kanjalo. So ngiyaniqinisekisa bakwethu ukuthi uZakewu uchema udede nosisi wakhe uThamari. uZakewu kahle kahle ungakuthina. So yekani ukutalapha uZakewu ungakuthina. Yeah, kwaba nje imistake ukuthi into yabo ingahleleki kahle bisimqhatha nathi. Kahle kahle uZakewu ungakuthina ngoba uZakewu owakubo kaThamari. So izitha ekaThamari, izitha ekaZakewu. Bengithi nje ngicacise lokho bakwethu ukuthi uThamari noZakewu yithupha zegwayini, into eyodwa le, ifamily leyo. So angeke uZakewu ajikele usisi wakhe ebese thina abantu bangaphandle bese siqhamuka siprotector uThamara against his own brother. Uyabona? But ngenxa yokuthi besingazi, ibona ababhayizile, iplani yabo abayiplananga kahle. Uyabona? So ingakho-ke kwenzeke lokho okwenzekayo. So bafowethu bengithi angisho njalo nje, yehlelani ngezansi. Ningabe nisamthuka uZakewu ngenxa le information engininika yona. Kade niyadakwa zinja.